Ununusela abakwaGupta ngesikhundla inoni ladalela uZuma amalovula mlomo kaMasineke. Ufunani kuMurhweng Murhweng? Umcindezeli inobho kaMamzawube nasenkantolo yomthetho sisekelo bayifaxazile. Uvuma ungebulawa. Mhlophe nangemihle lufipha. Uyahleka nangemihle lumelayo. Dukenhle ngokuvivinya uDavid Mabuza kwabasempumalanga. Wayegalela ngaye emankangaleni. Ibohlololo lehlisa ihlathi yawandla i-South African Council of Churches ebishishizela ngawanamafindo. Ibishishizela ngozile enzima vavi kanye nabo bonke benomalema mahlanu amakhanda esaka likamalemba ayisabona iy'nwele unomachashaza kaqabuka ukusola kwedlule ekusolweni waphatha ukhongolose eningizimu kwedlule ey'nhlambeni waphatha ukhongolose eningizimu kuyavuma kwedlule emacaleni waphatha ukhongolose izwe lonke lavuma namanje uyehlenyuka uyashushiswa ey'nkantolo izwe lonke liyavuma icishamlilo liyagqojwa liyabangwa linjengehamba emakhozeni linjengogwayi emacholeni lingengova ey'nkolotsheni umthokozo ozokujabula abaneyilonda babathi uyakuthanda ukuthula mntakanxamalala umbuyisa nkomo imvula yantambama utholisele ithemba imlalandla okubuyela emakhaya kwelase-Ivory Coast malamlela nsimbi yomlungu insizwa ekhothwe izimba ngezimbili ikhothwe uwathani benobharamu bayimumatha njengomuthi wecala laqiqa laphindelela inono lakithi kwelaselibya liyawugwica amathantala amanzi eyominzisa uGaddafi eTripolia ithi nginono emhlophe nangemlenze bathi cothoze enqonqoloza nakulikafalo uyodambisa ezombangazwe sikhumba sinoqimba sehlule beshuki umusi mayimane imbuka waqhoba inzipho kwathi nogcogcoma be-EFF bafudumeza ihlala njengabaqina ombayiyana wafudumeza ihlalo uMalema wafudumeza ihlalo uNdlozi wafudumeza ihlalo uShivambu hashi lakithi enkandla kwaZuma liyakahlela lakahlela ukulindiwe masibo kwehla kwangqibithe esihlalweni kwayishiya i-DAZK wakahlela uHelen Zini wehla wangqibithe esihlalweni wayeseshiya isicusu uMayimani nokhokhela abamnyama kuba bayohlatshwa amanyala e-Democratic Alliance ey'nsalela ze-New National Party ingcwepheshe yasemzansi ugabagaba bayifele ngamathe kwela kube enkandla abonga igolide abohamba mlomo i-Afrika sukuma ukhulume.